Lokho engibizwa ngentwana. Kancane kancane wagcina eseyiwina inhliziyo. Thina sasithi siyadlala kwathandaneka ngempela. Ngiyamthanda, kwathandaneka ngempela. Sengiyamthanda, sengiyamthanda. Kancane kancane wagcina eseyiwina inhliziyo. Thina sasithi siyadlala kwathandaneka ngempela. Ngiyamthanda. Yebo mfethu, nangigcineni uzama. Hayi, nje esikoleni nje angisamazi nokuthi kambe wayembale njani. Ngabe wenze njani la? Hayi asisazi-ke nathi kodwa phela wagcina nje ngiphoxeka nzima kabi nyalo ngemphoxe lelo suku. And uyaphoxana wena ma uzama yini ngibona inkinga yakho. Angazi nami ukuthi kambe phela ngoba mina nginenkinga nami nginenkinga naye. Hayi soma into. Ngiyakhathala wema. Yebo nami ongikhathele. Anisho kwenzakalani vele phakathi kwaThobile noSibu? We ayi nami angazi. Oh ngoba ngamgcina nje ngifonela lela ngantambama lokhu likazama nje phela. Wathi nje kimi ufuna i-advice yami ukuthi nje uyamthanda uSibu akazi manje manje enze njani. Ngamtshela ukuthi hey ngeke uze uyithole advice kumina mina ngabafana mina zuzile i-advice ngabafana angeke nje. Hayi, uThobile bongimangazi impela. Nangusizo. Hawe kazi uyaphi? He. Njengoba nikhala ngomjolo nithi abafana bayefana. Yeah yeah sogxoba nje wena. Itshisa khona nje la ufela sishila. Uhlala nabafana. Ukhuluma naye manje ucela. Ngikhona nje la endaweni kaMajola. Owakhona la. Ukhuluma noSizwe ke la. Ngiyezwa. Ya ukuthi kunento encane ade ngifuna ukuyidlulisa la kuwena. Enjengani kambe? Ngicela uyithathe serious ke leyo nto le ngizokutshela yona. Ungazi ukuthi le into ngithathe serious ngangitsheli nokuthi yini leyo. Yazi mina ngiqondile namanje ukuthi uyaphi. Okay, hayi wothi ngisazi ngikutshela angizwile ngiyale nalena cha. Uthi cha ntokazi selokhu ngikubone cha ngiyakuthanda. Yabo nalokho angazi ukuthi kwenziwa yini kodwa kuyazenzakalela nami angazi ukuthi kanjani. Hayi bo, nangoku umuntu ungavele uthande umuntu nje ungenazizathu. Hhayi ukuthi anginaso isizathu, isizathu sikhona. Ayikho into engenazizathu ngizocela ungitshele isizathu sokuthi yini ndaba uthi uvele ukhethe mina njengoba kade ngihleli nabo uthi uyangithanda. Ngizokutshela isizathu inkinga yabo isizathu sokuthanda umuntu asikho kodwa esongamthanda umuntu sikhona. Hayi ngiyakuzwa usazocabanga ngento eshoyo. Ya ngicela ucabange into e-serious ke lapho. Hayi sazonika nje isikhathi sami sonke. Okay. Hayi bo, ngiyalingwana. Nansi ingane bo. Uthi ingane lena? Hayi bo, ingane lena nje uyibuka ngisho ebusweni nje ukuthi ingane. Hayi mhlawumbe uthi udida ukuthi imfishane nje umuntu omdala kabi. Hayi cha, akukwazi ingane nje le. Hayi kumuntu omdala okuthiwa mngaka. Hash. Ah okay, kodwa le kade lolu daba kade silukhuluma ngicela ukuthatha serious ucabange into ucabange impendulo engeke ize. Usizwe hayi amehlama, amehlama ngikhohlisa uqobo. Hayibo. Ngiyalingwa phela. Sesibhema impela mina nenkomgodo kodwa mhlawumbe amehlo angikhohlisayo. Hayi akwazi angishone khona impela ngeke. Ucabange impendulo engeke ize. Uyabathanda abafana. Uhlala ngabe nihamba nemakini nibe ukuhlala la. Hayi kahle mngani, uyena nje ongibizile mina. Ngimele phela biza umfana mfethu. Akusimo biza umfana. Umele naye nipheke Hey, hey uhlala futhi siphekile bakithi uhlanganaphi? Uhlanganaphi? Asambe ngahlala ntabha. Mtshele, mtshele usuyahamba, mtshele usuyahamba. Ngiyalingwana. Utshele usuyahamba. Asambe. Azoxakwa yini nje ngemoto sami? Uxakwa yini ngama ngifunani sami? Ingakho. Ngiyenzeni? Wena umele naye. Hawu ngacela inamba zakhe kuwena wanginika. Hawu Sami, wena ngane namba zami. Andizama ngazidlelani. Asambe wena. Hawu. Kwenze njani manje? Nani Ngithi ila ngoma uyayona. Ila ngoma uyayona ngithi. Nani ngihleli Gqolo amehlo ngibuka umfana naye khuluma kakhulu. Kahle Zama. Zama nje yonke into uhlala uyona nje. Kuphekweni nje mali nihleli la nibukana nabantu. Uhlangana nozisiphekile yini Zama? Uhlale wona nje uhlangana Hayi Zama kodwa cha ikhona inkinga onayo ngami. Yeke nje lento oyenzayo. Hayi kahle nje. Bonile kodwa ufika khona nje uyona. Ngibonani ukuthi ngithanda ukukhuluma nabafana. Niyabathanda abafana. Uhlangana. Niyabathanda abafana. Ungithethe nje futhi wena ukhuluma kakhulu. Asambeni, asambeni. Ayo zamcela bomanga. Ngiyeza amali. Uright nje. Sambona nezinto siyeke. Uvulekile kwakomgodolo. Yebo. Thokoza makhosi. Mina ngize ngakho. Uma ingakusakhuluma kakhulu ngiyazi uze ngakho. Thwasa. Ish. Ngicela uvumisa idolo ngane yami. Yebo. Awuyena mntana. Ungishaya ikhaya. Thwasa ngane yami. Yebo. Ngithathele isikhafulo lesi nalo muthi. Yebo. Ukuza makhosi mhlawumbe ngingahlala ecansini. Sondela ngane yami sona. Yebo. Yo. Isikhafulo lesi. Asiluma uthimise. Lo uyawunqunqa ukhothe. Ngasikhathi sini. Eish, kusena ntambama. Uthatha isikhathi esingakanani khona abanye ukusebenza lo muthi wakho makhosi? Uzobona ukuhamba kwesikhathi kuzosebenza. Kanti iminyaka Eh ngoba ngisho uzobona ukuhamba kwesikhathi ngicela inkanyiso. Eish, eish. Yo. Hayi ngeke. Akuyona imali ekhaya. Iphepha elibomvu. Eish. Kunjalo nje, kunjalo nje. Sengiyabonga-ke makhosi. Hey, yakubonga la ekhaya ukhuphisa umuthi wami wena. Eish. Kuyobanceseleka imisi iyasebenza kuyokhupha le. Oh. Mntaka awuzitshengise usibiza wakho. Ah, wamuhle-ke bo. Elweke lozobhithizela emagcina la ekhaya. Kodwa-ke-ke. Mami ola. Wow! Hey, nihleli kwakuhle ukunibona bo nihleli nobabili namhlanje. Awunganaba. Yini utheni? Hayi, usujahile la. Into engiyiphethe la zizongimangaza chomi. Hawu, Yini? sibone. Hayi, uzamani thenji mangingena lapha edrobheni. Ngathi nje khabeka. Ha, ngijika ngithi ngathi nje nalilo angiphathela lutho. Awungiphathelile lokho. Uzobukeka nje ube kahle ngomdressana. Yini wrong ke ngento yami ngithengile nahleka manje. Awukhavela wena. Bambize imali. Hayi yazi mina I appreciate nini. Yazi ukuthi ngisebenze kanjani ukuthola lesicathulo. Mana bambize imali. Malini ikhavela? Cha ngiyangena lapha esitolo. Hayi ngiyasibona lesicathulo sihle siyabukeka. Ngithi nje hawu mlungu, halo mlungu. Ngithanda lesicathulo. Imalini isicathulo? Athi nje umlungu nje never mind. Hayi ke uyazi ke nami. Hawu ngathi nje isingisi, hawu umlungu ungibulele. Mina thatha isicathulo. Ngawukhipha wonke 800. Hawu, ngalento, ngalento. Akulona igama. Hey. Hayi bo ungagqoki wena. Hayi ngigqoke lento mina. Hayi bo. Anibongi nina nanoyihlo doti ngithela yihlo. Hayi ngeke ngizokujikisa lento. Mara ngathi lihle. Hayi bo mama into engaka. Hayi ngeke ngigqoke ngicela lento. Hayi akadlanga ngeke sengala bengakadli. Hayi bo. Hey, sengugcumezile. Wake wangiyalwi. Sengugcumezile. Nonke phela namahlongandlebe. Lethanda uzophinda ingane zikamakhelwane. Sizoyigqoka ingane zamakhelwane ziyithanda. Futhi-ke nje le ngikhabela ngizifaka ke nami. Mind nje ukuhamba kanje. Okulandelayo. Zamane siqhubekele sibukele uSqueezer. Hayi Okay. Futhi-ke ke wena-ke sisi ngathi ngilambile. Alungi ibhozo ngilambile. Umuntu ulambe kanjani evele edrobheni? Indida yodwa. Bani? Yeza. Hawu. Savakashelwa abakhulu niyaphila thisha. Yebo siyaphila njani? Hayi sikhona ungahlala phansi. Ngisengodaba la. Yini thishela kwenze njani? Lolu daba lumayelana noZama. Oh Nkosi. UZama kade agcina esikoleni. Hawu le ngane Nkosi yami. Hawu. Sekuphele inyanga impela eziwu-2. Esikoleni wagcina kwakuyi-11 July ngoba la egcina impela ukubhala uma ngibheka la exercise la kwakuyi-11 July. Ngithi angizoripotha-ke ngingazi mhlampe ingane iyagula or kanjani. Hayi wethishela. Le ngane ekuseni ngisala ngedwa la ekhaya ngisho ungafika emini ngisuke ngiyigqokozela ngedwa nje. Bayavuka ekuseni bephuma abantu beye esikoleni. Mina ngazi ukuthi uyafunda. Wena uma uthi akafiki okunye-ke futhi lokho. Yabona ingane yakho le kusafanele ukuthi uhlale phansi ukhulume naye. Hawu cha Ngoba Nkosi. esikoleni kade yagcina. Wezama wena. Isele emuva ngomsebenzi. Yeyi wena. Phela-ke nje into oyaziyo ukuchova ukuchova. Awuyingane esikoleni? Ngiyaya esikoleni. Hawu, uthisha unamanga wena uqinisile. Hayi bo, mhlasimbe uthisha ngoba ngazi. Kuyenzeka ukuthi uthisha ingane akayifuni ngokuthi usakaza iqembu lami ngithi ayiye esikoleni. Hayi Zamani! unamanga le. Zamani, Ma. uzama uya esikoleni. Uyaya kuwukuthi mina ngishiye endleleni-ke ethulini labangani bami. Awuhluphi nangokumbheka nje esikoleni usuku lonke ukuthi ukhona noma akekho. Hayi ngeke kumnandi esikoleni na ngibana ngempela lapho. Manje kwenziwa kanjani-ke ngoba lo Zama wakini engayi esikoleni? Ma uwagcina esikoleni? Hayi esikoleni ngihlezi ngiyi. Mana-ke ukumbona nge-break. Hayi angimboni. Phela ngeke ngigade uhlala nabafana ngihlala namantombazane. Ayikho leyo nto. La wena ukubhala Khuluma nawe wena. usazovala iy'kole. Wagcina ubhala usazovala iy'kole. Ubuke ubusonke lesikhathi. Ngoba lama exercise ey'ngane ngawathatha nje wamaka. Then kwasala elakho wedwa. Wena uyangihlalisa wena. Wena hayi wena uyangihlalisa. Ngingimvubu. Imvubu uyayidinga and uzoyithola. Uhleli nawe uyamyeka udili naye. Hayi siyazi isikhathi sakhe. Siza nawe nje omunye mhlawumbe nawe awufundi nje. Hayi mina ngiyafunda uthisha ngibona esikoleni. Ngiyabona esikoleni. Wena kodwa usazoshawa wena. Usazoshawa wena. Wena inkinga yakho yini? Awu awu. Inkinga yakho. Ningazi ngicela nibeke induku sikhulume lolu daba. Sizokhuluma Awu asiyi. uzohlala la. Noma ume futhi nomguqela ngamadolo uchaze kabanzi ukuthi yini ungayi esikoleni. Usazongitshela mina ngingakayizwa kahle indaba yakho. Mhlambe uyagula. Lapha esikoleni sesibhale ama-test awu-3. Lo akekho. Yiphi i-test esaqala ngayo ngokuhlala ukhona esikoleni? Akazi. Feyilile thisha. Ufake uzongafaki nokhondomu. Aphinde iklasi. Hayi futhi sengizomgquba wethisha khululeka. Angimele umqobo nami sengizomgada. Kuzosebenza impela ke lokho. Ngoba le ngane le ayilungile. Hayi akezwa. Kodwa ke ukuthi akaqomile lo. Ngizola ngibuke umuntu onendoda. Usala zonke ley'nsuku lezi. Ngizodila naye. He. Akutshela ntomkazi uzomthola kahle. Hayi. Ngizonibona bengizoreporta lokho ngisale kahle. Aninawo amanzi la ekhaya. Hawu. Hayi Thishi, angathi uze nenye ke manje. Cha, ngifuna amanzi. Hlala phansi Thishi, ucele kahle amanzi sikunikeze. Hawu, hayi kukhulu. Yikho ney'ngane baleka mhlawumbe esikoleni. Angisathembi lutho ke manje. Hayi, noma usuyabona. Thula wena, uzosakaza ngempama. Usakaza nje ngempama wena ehambayo. Kodwa mawuthe amanzi. Nawe ke, hayi sukhulumela ukudla. Manje wajika nenkomishi mama. Hayi wethisha. Kahle kahle kukwakho noma kukwami? Hawu mama. Hayi thisha khona esikoleni. Awuzongifundisa ngisumntanakho. Ngizocasula nawe. Ishiye ngokuthi kanjani thisha? Ngizokuphelezela uzama. Hamba. Uzodila naye lo uzomphelezela thisha uyobonana. Bye. Hamba hamba hamba. Wena. Wena. Wena, wena, wena. Ngisazokuthola. Wena ndoda usitshele ukuthi ngalela langa wawunani. Uyawusathi uchaza abantu ndoda siqonda ngaloya suku. Hayi madoda ukuthi kwakuningi into engangiyicabanga ngalela langa ngithi. Right. Eh mara naba nami bengifonela. Yebo. Ah okay ulapha. Hayi ngiyeza manje. Sure. Indoda ngizodinga usizo lakho ke njengamanje. Usizo luyini lolo? Hawu. Cha ndacela ngiboleke iroom. Leli Yeah. Ebekhuluma nemama. Okay, angizukunika kodwa ungabisasebenza isikhathi esiningi la phela uthatha isikhathi eside uhleli la. Ah khuleka nkabi yami. Isikhathi esincane. Ah okay, ngizobona ngawe usungena nalo. Ntombi makhelwane. Hawu, ngenani. Niyaphila ntombi? Siyaphila njani? Siyaphila, siyaphila. Hayi bo sizana indaba ezintsha beka phansi umshayeli. Hawu, awuhlale phansi. Angimthathele icansi ke batakwethu. Hayi, uhlale phansi nje. Hlala phansi amadolo. Awasekho amadolo. Uhlala lapha ebhentshini ke ngizwe. Usohlala khona. Asisenawo amadolo okuhlala. Ngize naso. Wemakhelwane. Hayi le ntombi umngane wakho uMazungu. Wahamba ke phela uMazungu njengoba amahlale eGoli uthe mebuye eGoli makhelwane wabuya nesilingo secathulo ethi uthengele ingane ikhavela kanti uthenga umhlola wethu. Yini? Uthi uthenge ingane phela cha uthenge phela Mr. Price. Wathi uthenge icathulo sethenga umhlola wethu zamqhuma ingane azangavuka. Ilokusa. Hayi uzini. Cha. Nangane nalo bethu uyazama nawe bethu ukhipha unyawo. Bewunani ikhavela mingekho ngazothenga Mr. Price. Ubethu ukhipha unyawo phela naye enzela uthengele umfana umuntu ontombazana uthengele umfana. Ungaqoma ahambe emosha imali le ngekho nje bengenalutho nje ene. Uyakwazi ukuthi akufundi kona akho lokhu ntwana engaze agehlele kangafundi nje. Angazi. Ngoba nokwentombazana sekuhlele ekhaya. Angazi. Angazi uzatshela ubani. Udano nimbone kade ngangisho. Ukuthi usile. Usile kakhulu. Hayi usile. Angazi nkosi yami. Uphanda la igoli ehlale egohlulwa yini. Akabuye ezohlala nathi emakhaya. Kwayazama madoda. Ayi kakhulu uyazama. Umthathe. Ushona angimtholi kahle. Hayi. Hayi anginankinga mina. Cha sisho nathi akazami makhelwane asinawo umbono besisho kodwa nje ukuthi ke hayi. Cha ngcono ingabe benayo ikhavela. Phela kunoba eneze oyifuna Mr. Price. Phela naye ngithi kusho ukubonela kwamanani angconywana. Oh. Ehhe wasawathi-ke akasaye kuthatha ngoba kwamanani aphansi. Hhayi etheni engasile. Ubengazi, ubengazi ukuthi akusile. Ukumbuka kwakhe ehlala eGoli naseGoli lo mfazi. Angeke uze wazi. Ayehlukane. Ngoba ningaqoma. Ngoba ningaqoma bhekani ukuthi uqoma baseGoli madoda. Hayi kahle. Hawu kahle itiye mana sobe sibona itiye. Hawu. Bakuzwa kasawela nje hayi nawe. Suka nami hambani ukuzongisula emzini wami ngizela le ndaba senizongifuna amatiyi. Ngizowathatha. Yeah, ngi-right wena? I'm right now. Yeah. Kuyangijabulisa ukuthi ugcine usufika la kule ndlu uzongivakashela. Cha ukuthi yabo angihleli nje kahle hle bengidlula ngase ngithi angikubone ngoba kade ngakugcina. Okay, into enhle le yazi vele konke ade ngifuna ukukubuza yona. Bemayelana nozama. Hawu, yini ke futhi leyo? Wamgcina nozama esikoleni? Hey, ngisemezi uzama impela. Cha kade ngamgcina. Ah, bengifuna ukubuza lokho. Awuthi awuhleli. Mabungeke phela usathi bahlala. Hayi cha ngeke ke. Yabona ke leyo cha ngeke yenzeke. Awu. Usuze wafika endlini. Bye bye. Wakhuluma madoda.